Ake sibingelele siphinde sinamukele ohlelweni. Uphuthunyiswe ezibhedlela esesimeni esibucayi umsebenzi kumasipala weTheku okuthiwa udephunywe yizinja ngesikhathi engena komunye umuzi eTemple Valley, eVerulam, ukuyohlola umonakalo wezikhukhula ngoLwesibili. Lo msebenzi oneminyaka engu-44 kuthiwa usizwe ngomakhelwane abamuzwe ememeza ecela usizo ngesikhathi ehlaselwa yizinja ezine. Kanti okhulumela abakwa-Reaction Unit of South Africa, umnumzane uPrem Baram uthe bathole inqwaba yezingcingo ziphuma kubahlali kule ndawo becela usizo emva kokuzwa indoda imemeza ikhala ngesihluku ilunywa yizinja. Bafethu, ividiyo namhlanje ngiyayivala namhlanje, siphinde sihlangane kwenye futhi ngokuzayo. Uma kuthi ubuqala ungena, cela lapho upresse ku-subscribe button.